Umsebenzi ndingachazi amalakho. Thela umoya oyingcwele phezu kwabafana bakho. Umusa wakho umsebenzi ndingachazi amalakho. Ake sishayele uNkulunkulu wethu izandla ekuseni egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. He's worthy of all the praise. Uphakame, asimshayele izandla enkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Kunesikhathi samanje nje ngizocela.